Sabingelela ekhayeni lekhubalo kwindawo ngeindawo Camagu la nayi induku la Magayi le nduku le kule mithi ebizwa ngamanyazangoma lena nje sekuyinyazangoma njalo le Magayi emzini because njengoba lithandele noma lifike lashada nokunye kusesihlahleni lapha kusho ukuthi la Zondi makuthiwa uhlanganisa idalwa yebo Magayi ukuthi zibambane noma umuntu ubangwa yidlozi lo muthi lo uthanda ungathandi ngeke ungawushiya kumuntu mawufuna ukuhlanganisa inhlanhla yakhe lo muthi Magayi asuwushiyi lo muthi lo Zondi yingakho bewufaka ngisho umuthi wani wamabutho wokuhlanganisa izinto ukuhlanganisa izingane zakho uma zingezwani ngisho nomndeni makuthiwa awuzwani lo muthi lo uhlanganisa isithembu sakho asuwushiyile ungasala kanjalo lo muthi okay ngicela ukuthi siqhubeke ngokunye Magayi naye enye induku la mhlawumbe oyiphethe ungitshele nje lo mina ngizobe sengikuchazela ngalo impila le uchaza nje Magayi okwaziyo ngempela ugijime nayo nje lokho okuncane ongakuveza okukakhulu labantu abashawile ibhobe engapheli ya nayi impila amafutha omhlaba esibhobweni ya uveze nje khona nomunye eyoyikhelela makuthiwa ufuna ukuwabona yiyo lawo ekuthiwa sisuke sizophela la isibhobo mawushawa isibhobo ihlaba amafutha omhlaba awukwazi ukuwashiya lapho ingako omunye umuntu ashaya amafutha omhlaba ningwavuma mawukuthi ushawa yini isibhobo 100% uyeka ukuthi wena uthi ufuna ukusicupha sibuyele back kuyena umnini waso ngobani kuyenzeka uthola ukuthi umuntu athatha intuma isibhobo ke manje Zondi siyashawa ngentuma umuntu athathe inaliti ayihlabe laphaya bese abhala igama lakho afake phakathi kuyona intuma wena ushawe isibhobo la ushawa khona isibhobo ube mnyama kanti umuntu usebenzise yona Magayi noma athatha unodoli awubhala igama lakho bese asebenzisa imithi wena ushawe isibhobo la impila yenza ukuthi iyo-destroyer la yena umsungulu la eyenze khona leyo nto isibhobo abantu basebenzisa lezi zinto eziyamanyazangoma imithi efana nani nezihlakothi afika agwaze ngombese lapha yakusona isihlahla afake insila zakho khona akanye abhala igama lakho khona wena ungashawa isibhobo mawusosebenzisa impila nengwavuma ifike iyohlakaza leya nto leya la yakhelwe khona ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe Zondi iyazwakala impila kuyimbiza zokuphuza awukwazi ukuyishiya kwemithi yokugquma Zondi kweyogazi awukwazi ukuyishiya kwimithi yokugquma yabantu abadala kanye kukhamba awukwazi ukuyishiya so uhlanganisa nani nalu ukhanyisa Zondi langale Goli labeSuthu sekuthiwa ke sihlanganisa ukhanyisa la sesiwuhlanganisa nobani Magayi guquka izinto zibe zinhle isidende so uthatha izimpande zesidende uyihlanganisa nani nekhanyisa leli ulihlanganise nani nempila so ufaka lapho ophuphuma imithi yani leyo esiyibalayo iwukhamba ledlozi faka umphumeleli umuthi nje ozowushaya kanje okunakile okhanyisani ovulandlela omdlandlovu so wakha ini lapho ukhamba labantu abadala lo muntu okuthiwa uhlushwa abantu abadala icishamlilo liyangena lapho makuthiwa yini sorry not icishamlilo impila makuthiwa uhlushwa abantu abadala so makuthiwa ubangwa idlozi 100% mhlawumbe singachaza kuze kushona ilanga kodwa nje lo noma ngabe kuthiwa uphethwe yini nengane iyagula lo uyamkhotha uyakwazi ukwenza into yokuyiphuza uyenze isiphungu ufake namakhubalo wakho uyakwazi ukugquma ngaye uyakwazi ukuchatha ngaye mofika kubantu baphile impilo ayikho into engayenzi nje kahle kahle Magayi ayikho into ongangayifaki yona kwinto lezi yokugquma umuntu uhlushwa yisilwane umuntu
uney'nhlanga egazini kuyena ezingekho right, mhlampe wagcatshwa wena usamncane, kwathi ubelethisa isilwane. Le nto ngesikhathi ukhula, naso isilwane sikhula nawe. Yep. Impilo azondi ikwazi ukudistroya ngisho iy'nhlanga Yonke ezingaphakathi leyonto. kuwe ezingalungile, mhlawumbe wayishawa inyanga thizeni wena. Impilo azondi iqeda Konke la. Ivusa umuntu Ihlanganisa aphile. necishamlilo. asiyivaleni azondi asiyivaleni.